Yes, sis. Sikhathi unayo manje. Labafana bafela ngo-past 8 emsebenzini. Bahuqa insangu la bekhona labafana. Yabo Jabulani, uyena vele okhuluma kakhulu. Uzongithola kahle. Ngifuna ukukhombisa namhlanje. Yes, sis. Ngokulova nje kanye emsebenzini iphakamani sokuthi manje uzofana nami. Hey, uyabona madoda umuntu angeke kusamele aqale phansi agane la sengabiza ngegama. Kanti izinto mayiguqa-ke naye iguqelana. Hayibo, kanti awusiyena nophakamani kwi-ID yakho kubhala ukuthini? Uyabona njengoba uhlezi la into okumele ngabe ayenze, kumele ngabe ahambe emsebenzini. Ubone ukuthi wenzani kodwa imali esuke useyidinga la ekhaya. Ngithi mhlambe-ke baba bengike ngachaza ukuthi namhlanje. Hey, Thandeka ngithe bona mani ukuthi wenza njani mani. Hamba emsebenzini ngifuna imali yosuku kodwa mina. Hayi, kulungile-ke baba. Ya. Hawu mkhwenyana bakithi. Hey bakithi. Niyaphila kangwenya? Siyaphila mkhwekazi wami kunjani? Hawu siyaphila nathi bo angifanazi. Mkhwekazi. Ikungathi nje hlala ukushisa lokho. Mkhwenyana nami bengithi anginibone nje. Bakithi. Siyeni thina kangwenya bakithi sizobona mkhwekazi. Siyabonga. Thini ngabe sisho njalo siphila ngongwenya. Phela bengithi lana mkhwenyana enene engangipha mkhwenyana omncane. Hayi kanti wena mkhwekazi wami lokho okuncane phela thina sabantu bamanje sisaphathi le mali ehlala la ephaketheni. Awuzi mkhwenyana okuncane nje. Mkhwekazi njengoba bengishilo nje ukuthi sekwasebenzela abafana la siyakwepha. Ngiyezwa phela umkhwenyana angenza lokho abathini u-cash send. Kuyezwakala wemkhwekazi kodwa-ke udali la uzokwenzela uzokuthumelela ngathi nje uzolala ukutholile. Awuzwa-ke mkhwenyana wakwami. Awu ongwenya bahle. Ngiyabonga baba. Oh, Jabulani. Yeah, alright mom. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila Nkosi yami, cha waze wamuhle yazi. Ngiyabonga. Wahappy nje Jabulani kwenzenjani? Yini? Wini lothon? Ngihlezi nginje vele mama. Jabulani awube serious uwini njenjani? Wa happy uwini lotho khuluma phela. Yazi isikhathi siyangishaya uyazi kumele ngiye kwi-group. Into ethi ayibe kanjalo mama. Jabulani. Cabanga. Ngiphuphe ngogogo namhlanje. Ugogo Jabulani. Uphupha ugogo wakho Jabulani. Iyona into ekujabulisayo ukuthi uphuphe ngogogo wena. Hayi Jabulani useless shema futhi useless ku higher grade. Yabona wena hayi useless shema. Ngaze ngayiqoma imfibility. Jabulani uphuphe ngogogo. Ngifuna imali Jabulani ulimi ngifuna ukukhuluma kumina imali Jabulani. Imali. Yabona manje kube khona uPK ngabe uPK sikhuluma ulimi lemali. Hayi indaba yogogo ukuthi uPK. Musungibamba. Jabulani. Sambe ndoda indoni silendile. Hey, useless wena Jabulani. Use no higher grade. Angazi sindoda efana nangangiyifunani. Gijima uye kulabangani bakho aba-useless njengawe Jabulani. Uyimpipilithi, uyimpino, awuyilutho. You are useless man Jabulani hamba. Vele ngikudinga empilweni yami awungisiza Jabulani. Jabulani useless, Jabulani useless.
Esindoda. Yebo. Uyazi ukuthi ubekwa yini la? Ngani nje. Uyabona into engifuna uyenza? Ngifuna ukuthi uduke unyamalale. Uma sengikhathele wena uyaqhambukela entweni ongazazi. Uma ungakwenzi lokho, kuzohamba usisi wakho. Angazi noma uready ngalokho. Amusisi wami. Wena. Uyayizwa lento engishoyo? Ngithi mina ngifuna uphume uphele endaweni unyamalala. Umuke wangakwenza lokho. Noma umuke wabuya umndeni wakho, kwama wakho lo mthandayo yezwa? Yebo. Uyizwa kahle? Yebo. Ngitheni kuwe? Ngiduka. Nyamalala waphinde ubuye. Ngiduka. Ngoba umuke wabuya ngiyakutshela. Soqala uma wakho ngizunguzisi wakho. Kwasani ngisho ikati la yini? Ngokwenzi lokho. Sukela manje ufuna ushayela isithwaba sakho phele nyamalala. Esasabuye bafana lapha. Awunduna. Nduna yini? Nduna masimba. Ngikhamu ngaphi mina? Awunduna mfethu uyazi nje na ukuthi isimo sinjani lapha. Jabulani, ukwasibona isikhathi? Cha. Isikhatsini lesi. Isikhatsini osongena emsebenzini. Yanto engiholelayo nale? Alotho. Wajabulani wena lo faka umqondo obhedayo kulofana. Bafana bami, ngiyanithembisa bukwanasi. Ngiyawuthatha u30% emholweni wenu. Ngiyahlanya nina emakhaya. 30% nduna. Wena ukhuluma kakhulu wena. Uzona lu 20 rand nje wangakhuluma. Wena ukhuluma kakhulu. Yabo wena ukhuluma kakhulu. Uzokuxosha. Ungakhohlwa ukuthi uphila ngenxa yami wena. Uzokuxosha wena. Awungeke nduna athi vele solu 20 rand. Samukele ukhuluma nenduna phela. Isikhatsini sofika semsebenzini wena. Isikhatsini sofika ngaso. Yonke iholelayo la emsebenzini. Lutho nduna. Ungakhohlwa ukuthi uphila ngenxa yami mina. Yazini futhi 30% bafana bami. Angihleki. Emsebenzini namba kancane nini? Angeke nduna phela uzokwazi. Wena ukhuluma kakhulu wena. Yabona Jabulani ukhuluma kakhulu wena. Yes. Wena fana bazongikhuza inyongo. Ngobe mbone bezwa. Ngihlathi yani. Yes. Yabona ukujabulani. Yona kumele axoshwe la emsebenzini. Hayi. Ngihlathi yani. Wadla insizwa, wadla insizwa. Hayi phela nginsizwa. Akusho mina kusho amagama ami. Ngiduna phela. Hey phela lo. Ngibaleka ngaza ngibona. Wejabula mani. Hayi woza ndoda, woza. Hayi sikhulu angibaleki. Ngibaleki sikhulu. Lalela phela cricket. Mgunani. Engabanjwa yes. Sondela mnumzane. Bubesi. Mnumzane, wasuyangibalekela manje yini into? Hayi Bhubesi. Into enomsebenzi lapha. Usenza uhambi kahle Bhubesi. Awuhambi kahle. Yabona Dabula Manzi, into engakutshela yona ukuthi intela ngifuna uhlale la esendlini sami. Ukuthi emsebenzini kuhamba kanjani akudeke ligale mina lo. Ngiyakwazi lokho Bhubesi. Into eyinkinga manje ngidayiswa yibo labafana laba engibaqashile. Manje mina ngingenaphi labafana baqashile ngoba phela isivumelwano sami nawe sithi imali kumele ihlale la esandleni. Ngiyakwazi lokho Bhubesi. Into engidayiswa yibo labafana laba abangisebenzela engibala ngetraffic. Manje mina ngingenaphi labo bantu? Mina isivumelwano sami nawe. Cela ungeze 2 weeks. 2 weeks Bhubesi. Ngiyathembisa imali yakho yonke nje. Yabona 2 weeks. Alright sakho, shesha basakuhamba. Angifuni ukuloku ngilandela noma ngibalekele futhi kanje. Bhubesi. Iphumla. Duthuko kazi khona nilengane Nkosi yami. Hey ngoba kwakulomuzi. Duthuko. Hayi kuyoba yikho ungabi kuphi. Ithi impela akho umuntu vela ekhaya. Duthuko. Hayi. Hawu, sengimemezela ngaka nje. Kanti ukhona. Sengimemezile phela bengifuna ingane ikhiphe impahla lana.
Ngithi kushuthi akukho umuntu. Phela mina ngiyaxayeka mthi ubani lo memeza kangaka bengingazi ukuthi uwe phela mina bengakulindele. Awu kodwa mntakama sekumele ngisho mangizofika la ekhaya ngeke ngisafika nje ekhaya ungazi. Cha phela mina bengingazi ukuthi uyeza futhi-ke ngelinye ilanga ngisho ukuthi sengiyobhula ukuthi hayi-ke uyeza kuNduli. Hayi sengikhona-ke ngane yakwethu cha ngithe angeqe nami umnyeni wami akazi nje ukuthi ngila. Ngivele ngathi angijombe nje ngizobuza ukuthi kwenzakalani izingane zingifonela ziyakhala zithi umama nje uyibukanisa nabantu. Angiphathi-ke ngengane lo wavelwe iganisa ngenkani ngingabafundi laba bantu laba bakangwenya ehlupheka namhlanje othi wena lokhu iqhubekile khona. Kwenzakalani ngempela?